Yesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Siyabingelela ke inceku zikaNkulunkulu zonke egameni lika Jesu. Amen. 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 Ngingumama ke bazalwane. Ngizalwa kaKhumalo. Ngabe sengishadela lapha kaMagwaza kwaNomyele. Amen. Ngiyaqala nje bazalwane ukuzohlanganyela nebandla. Hallelujah. Bese sixoxe nje nomama uMdletshe wase Ireland. Asho ukuthi bakhonza la ngase total. Amen. Bazalwane ngihlangene nomama Mkhoza nje la eBhamshela kuthanda ngoba uLosino wayixoxa le ndaba ukuthi hayi mama Mkhoza bo sinenkonzo sibesikhonza lapha ekhaya kaKhoza. Alibonga igama lenkosi. Ngibonga uNkulunkulu ke bazalwane. Nami ngikhonza ebandleni lika Jesu. Engikhonza kulo ibandla lika Jesu. Amen. Ngibonga uNkulunkulu ke bazalwane owangisizayo nami ngevangeli. Ufakaza nje lo mntwana lana inhliziyo yami yathinteka bazalwane. Ukuthi kahle hle noma besingabhuqabhuqeka yizono emhlabeni kodwa ukhona uJesu owehlayo wadela ukuphila kwakhe ngenxa yomuntu. Nami bazalwane namhlanje ngingumama ngikholwe uJesu ngino 29 years. Ngimamukelile uJesu waba inkosi nomsindisi empilweni yami. Ngina 29 namhlanje ngibheke ku 60 years. uJesu ungigcinile. Ngiyakholwa bazalwane ngihlukene nesono. Alibonga igama lenkosi. Ngihlukene nayo yonke into yobumnyama. Since nje ngamamukela uJesu empilweni yami kwabiza ukuthi ngidede kukho konke okubonakala nje kukubi. Ngiyahamba endleleni bazalwane uJesu uyiphasile impilo yami. Uyabona ngibonga uNkulunkulu ukuthi nala ngifika ngiqala ukufika ngibona ukuthobeka okukule ndawo. Amen. Bazalwane ngumzalwane onenkinga ofisa ukuthi ngingathi intando kaNkulunkulu mayenziwe ngempela emhlabeni. Amen. Ngibonga ukuthobeka nje baba usithole ukuguqa. Amen. Lesikhathi abantu bengaguqi abazalwane bengaguqi bekhuleka bemike izinyawo. Inhliziyo yami ngizishona phansi ukuthi kahle hle ngempela uma singakwazi ukuthobela uNkulunkulu sihlulwe abantu abakhonza amadlozi. Umuntu maye althara lakhe lamadlozi uhamba sekhokhoba esekhumula isigqoko sasifake ekhukhwini eyoguqa phansi esihola isilwane sakhe ufika guqe althare lakhe. Kodwa uma uyangena endaweni kaNkulunkulu ubone nje ukuthi yeyibo kuyadlalwa kulesi sikhathi bayathandaza bazalwane babe ngezinyawo. Ithinteke inhliziyo yami ngoba njengoba ngingumzali nginabantwana. Umntwana efika kimi ecelacelayo uyabona mayimanga enyawo engakhombisa ukuthobeka ngivele ngimbuke. Ngiyambuka nje ngoba thatha isizotha phela ukuthi uzocela kumzali kangakanani bazalwane uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba uJesu owalenga esiphambanweni singakwazi ukumthobela sihlupha nje endlini kaNkulunkulu. Bengihlupheka bazalwane ngibonga uNkulunkulu ukuthi wangihlelela ukuthi ngibe sebandleni lika Jesu la uthola ukuthi kugqokwa kahle basuqula amakhanda abo bazalwane. Ngiyabonga ukuba kule ndawo ngibona ukuhlonipheka nokuthobeka kuthotshwe uNkulunkulu. Amen.